Amen, Mpostoli. Ake ngiqale la Mpostoli kwabaseGalatia besithupha uvesi u9. Galatia ake siyeni khona sizokhuluma ngento esiyibonayo nesizwayo. Uthi, and let us not grow weary of doing good, for in due season we will reap if we do not give up. Kepha masingakhathali ukwenza okuhle ngokuba siyakuvuna ngesikhathi esifaneleyo uma singadangali. Amen. Funde nje lona lodwa. Ungalixubi. Ungalixubi, we understand iSunday. Abantu badla ama7 colors Mpostoli kodwa ufunde lona lodwa, ungalixubi. Msakazi kunomvuzo noma kunesivuno noma kunento ephathekayo uma ungakhathali ukwenza okuhle. Yileyo eyishoyo lencwadi. Umuntu udinga ukuthi enze kahle futhi noma senza kahle angakhathali futhi noma angakhathali angadangali ngoba egcineni kunomvuzo. Baningi abantu msakazi la ngaphandle abenza izinto ngoba naku banokhono lokuzenza izinto. Baningi abantu abanezinto abayitholile ngenxa yokwenza, kodwa the problem ukuthi lokwenza kwabo akukho kahle futhi nomvuzo wakhona awukho muhle. Kodwa namhlanje ekuseni sizosho nje ukuthi singakhathali ukwenza kahle, meaning ukwenza into ekhona kodwa ukwenza kahle into eyimvela kancane. Kodwa-ke namhlanje sizosho njalo sizothi cha, musa ukukhathala ukwenza kahle. Sometimes uwenzela abantu kahle abangabuyisi nzuzo kuwe. Sometimes wenzela abantu kahle abanganandaba nanawe. Sometimes wenza kahle ukuthi abantu bakhona ukuphila, kodwa wena ekugcineni uzwa ubuhlungu, but still ngakhathala ukwenza kahle msakazi. Besingakathandazi, khani sazothandaza. Khani sisazongena khona nje umoya nje kaNkuluNkulu uhlala usimbethe thina ever ready Power Plus. Siyandlula nje Nkosi yami. Asivala amehlo emakhaya sithandazeni. Baba wethu noyise wenkosi yethu uKristu Jesu, mqalisi nomphelelisi wezinto zonke, sonini nanini simakade wena okhona endulo okhona manje emaphakadeni wobukhona. Moya ongcwele siyathandaza, sithandazela ukwenza kahle ngaso sonke isikhathi, sithandazela ukuthi singadangali. Moya ongcwele sithandazela ukuthi umvuzo ubonakale nasey'mpilweni zethu. Konke lokhu sikucela egameni nasegazini elinamandla lenkosi yethu uKristu Jesu, amen. Amen mfundisi. Ngaphandle kokusho isikhathi, that was apostoli ubaba uMdluli, born and brewed, wakhetha inkosi, wathatha uJesu, wathatha isibindi saphakade khona la ekhaya Dr. Pixie Isakasem. Welcome mfundisi. Namhlanje ke ngifuna sibuke nazo isihloko mfundisi esisimple, sincane, sifishane. Angifuni ke sisigubhe kakhulu ngoba ngeke ngiyazi bese ubiza ama-caterpillar, ubize nama-excavator, ubize sisidle on a lighter note njengama-politicians asho athi I note you on the lighter note. Kunjalo msakazi, sizoyithatha nje kancane ngeke sijahe. Uyini umvuzo? Umvuzo is the end results of activism and action combined together for the purpose of getting the reward at the end of the day. Umvuzo into ewumphumela noma into eyenza ukuthi ube nenjabulo emva kokuthi wenze okuthile. Kufakazelwa ile scripture msakazi ovule ngaso sika
Galatia chapter number 6 verse number 9 esithi ngakhathali ukwenza okuhle ngokuba kunokuvuna ngesikhathi esifaneleyo uma ningadangali. Ihambisana kanjalo msakazi, umvuzo is the reward, meaning isiphetho sodaba noma isiphetho sento eyenzekile noma into ekwazi ukwenza umuntu akwazi ukuba ne-affirmation yezinto esezenzakale, umvuzo. Kodwa-ke umvuzo uqhamuka ngey'ndlela ey'mbili, kuba umvuzo wokwenza, kuba nomvuzo wokungenzi. Kodwa umvuzo into immanent, meaning into ngeke ukwazi ukuyisusa. Ngisho noma ngathiwa kwenziwani kodwa kunomvuzo. Ngisho nasemakhaya babe bakhuza abantwana bathi ungahambi ebusuku ngoba nizowuthola umvuzo wokuhamba ebusuku, bathi ningenzi ukuthi ngoba nizowuthola umvuzo wokwenza ukuthi, meaning are the results of any activity that is taking place. Nawe unawo umvuzo wakho, nami nginawo umvuzo wami, akekho onganawo umvuzo ngoba umvuzo is the end result of any activity or action that is taken. Amen mfundisi. Proverbs 14 uverse 23. Incwadi yezaga leyo ukhuluma ngayo. Proverbs 14 chapter 23. Uverse 23. All hard work brings a profit. Unenzuzo, kepha amazwi omlomo abanga ukweswela kuphela. Asiphinde mfundisi. Wonke umshikashika unenzuzo, kepha amazwi omlomo abanga ukweswela kuphela. All hard work brings a profit, but a mere talk leads only to poverty. Injalo nje, injalo futhi ayiguquka ishintshi. Ngisho noma ungafuna ukufaka ikhoma noma i-full stop, injalo nje. Yonke into inenzuzo. Ngisho noma imuphi umshikashika unenzuzo, kodwa nje isikhathi into eyodwa, amazwi omlomo abanga ukweswela nokuphela nokuhlupheka. Now ithi lento Nkosi yami, angazi noma bazoyizwa labantu emakhaya, ithi lento noma ungathini kodwa lento ishoyo mangabe inganawo umshikashika inenhlupheko, meaning umphumela wokuthi wena ukhulume kanti awenzi lutho, nokuhlupheka uyayibizela, nokufa uyayilethela, nokugula uyayilethela ngoba awushikezeli. Yonke into enomshikashika inenzo, meaning yabona nje emsakazi, asingayise ekudeni, yabona njengoba sikhuluma nje, njengoba kurekhodwa nje, njengoba abantu besilalela emakhaya nje, abantu bazothola inzuzo yomshikashika wethu ngoba sishikashikele, ngoba wena ubonile amavesi, ngoba mina ngibonile i-analysis. Kodwa lokho kunenzuzo, nasemakhaya bayazuza umshikashika lokulalela, umshikashika ukulalela. Inzuzo uthola ukuthula emoyeni. Amen. Amen mfundisi. Mhlawumbe ke inkulu lento, inkulu kakhulu mfundisi. inkulu lento. Mhlawumbe ke kukhona osihlelele kona namhlanje. Mpostoli wami ungadukiswa yimi sengikufaka koGalatia no Proverbs. Awusiphe i-dessert ukudla komphefumulo. Msakazi, lapha encwadini elapha eBhayibhelini lakho, incwadi yesambulo u-22, iverse nje lilodwa, uverse number 12, ila ngifuna khona sithandaze ndawonye bese siye enkonzweni sonke. Nabasala-ke bazosala babe bedikadika nasi isiteki esimnandi kangaka, siyi-dessert kodwa. Fundeka ngale ndlela le emakhaya,
bheka ngiyeza masinyane nomvuzo wami unami ukunika yilowo nalowo njengokwemisebenzi yakhe. Ngathi ngiyiphinde kokugcina, bheka ngiyeza masinyane nomvuzo wami ukumnika yilowo nalowo njengokumsebenzi yakhe. Bheka ngiyeza masinyane, bheka ngiyeza masinyane. Uthi ubhala lana uJohn akasaboni inceke kaNkulunkulu sebayikhiphile amehlo. Ibhala lento eshiwo uJesu, ithi inceku mayibhala ithi bheka ngiyeza masinyane, kusho uJesu ukuthi ke ngizonikeza umuntu umvuzo ngokwemisebenzi yakhe. Ngichazwa nje uverse number 13. U13 wakhona uthi ngiu-alpha no-omega, wokuqala nokugcina. Now ukuthi kuzabani, kuzumqalisi nomphelelisi wezinto zonke. Ukube wena ekhaya ngabe uyacabanga na ukuthi izinto mele ngabe uyazenza, uzenza kahle enkosini? Ngabe wena ekhaya uyacabanga na ukuthi izinto lezo zenzayo zinomvuzo na? Ngabe wena ekhaya uyacabanga lokhu ukuthi konke okwenzayo umphumela wakhona kumele ube nomvuzo? Namhlanje ekuseni uthi uJesu uyeza masinyane ukuzonikeza umuntu ngokomsebenzi yakhe. Ngabe lo nto oyenzayo empilweni yakho unomphumela wayo uzowuthanda na? Ngabe lo mphumela wayo uzowubamba na? Ngabe lo mphumela wayo uzowukholwa yini? Ngabe lo mvuzo ozowuthola uzowuthokozela noma uzowujabulela? Inkinga yakho nje ikuyodwa ukuthi lo msebenzi owenzayo empilweni yakho ngabe ufanele, ngabe wenziwa nguwe na? Ngabe mase kuphuma umphumela uzowuthokozela na? Yiloko engikushoyo ekuseni sesithandaza ukuthi uyeza uJesu, usendleleni. Sibona ngokwenzeka kwezinto, kodwa akezi nje empty handed, uphethe umvuzo wemisebenzi yethu. Ngabe lo msebenzi esiwenzayo unomvuzo omuhle na? Ngabe lo msebenzi esikuwo ufanelekile na? Ngabe lo msebenzi esiwukhulumayo siwukhuluma ngendlela efanele na? Ngabe lo mvuzo sowuthokozela? Usendleleni. Sithi ikhona umhlabeleli uthi usemnyango wezulu uze emhlabeni, usemnyango wezulu uze emhlabeni. Ngabe wena, are you ready to meet him? Ngabe wena lo mvuzo akuphathele wona uzothokozela na? Sisho njalo ekuseni sizothi sisaqala namhlanje usuku lwethu, akubheke uma suthola umvuzo wakho ngabe uzowuthokozela yini. Ungasithatha isinqumo ukuthi ngicela ukuba nenkosi uJesu empilweni yami ukuze mhlazane ibuya nomvuzo womsebenzi wami ngingezi ukukhala. Yiloko esikushoyo, yiloko esikuthandazelayo ukuthi abantu babe sesandleni esifanele kuNkulunkulu, ngoba baningi abantu abangeke bawuthokozele umvuzo wabo ngenxa yemisebenzi abayenzayo. Kodwa namhlanje sithi uyeza, usendleleni, useduzane, uzokulanda ibandla lakhe, kodwa akalilandi nje empty handed, ulanda uphethe umvuzo. Umvuzo usifanele thina sonke ngoba sishikashikelile, ngoba thina sisebenzile. Umsebenzi wethu kumele usilandele, umvuzo wakhona kumele siwujabulele. Ngalawo mazwi ngiyafisa nje balaleli emakhaya ukuthi niqonde lokho, ukuthi uNkulunkulu useduzane, uyeza uKristu ukuzolandela khe ibandla. Inkosi nibusise, singathandaza. Baba wethu noyise wenkosi yethu uKristu Jesu, siyathandaza, sithandazela abalaleli emakhaya, sithandazela abasebenzi ey'ndaweni zonke, sithandazela abefundisi, sithandazela amakhosi, sithandazela abantwana, sithandazela obaba, sithandazela omama, sithandazela bonke simakade. Asishiyi lutho, sibalethe ebukhoneni ngokwemisebenzi yabo. Moya Ongcwele, sithandazela nomvuzo abazowuthola bawujabulele. Konke lokhu sicela egameni ngasegazini elinamandla lenkosi yethu uKristu Jesu. Amen. Amen. Amen, mfundisi. Therefore, I tell you, whatever you ask in a prayer, believe that you have received it and it will be yours. Mark 11, chapter 24. Ncwadi kaMark 11 uverse 23 loyo.
Amen mfundisi, sibonge nje isikhathi sakho nokuhlala njalo uyibophezela uthi masishaya ikwela and ube available. Nizolo ke sidibene mfundisi ngidla idrip. Hayi inkosi ayithela umusa. Ya sidibene mfundisi ngidla idrip. Mangidla idrip ke ngisuke ngirestore wona lamandla la ukuthi uNkulunkulu he keeps on. Doing great things. He keeps on mfundisi, nami namhlanje ngicela ukwamukela umvuzo. Ngicela ukwamukela umvuzo wejeni yokuyinikela ukuthi siqale le platform for umphakathi. Ngicela ukwamukela umvuzo, the result. Hayi na kanjani njengokusho kwezwi lakhe kuyoba njalo. Akasasale ke manje angasabi sendleleni, akeze masishane. Hayi kunjalo nje sithandazela into eyodwa ukuthi abantu bafinyelele kulazini iqiniso ngoba iqiniso liyamkhulula umuntu. Amen mfundisi, nawe usazophuma kubheka ekhaya. Izolo ke uke wangiluma nje indlebe, kodwa ke I don't think ukuthi we can put this on record, kodwa nje kube amagama angijabulisayo ukuthi ke abafundisi sesiyoba nabo babe baningi. Leyo nje singayishaya njenge-announcement mawusungixosha. No, mhlawumbe ke imemezelo oyiphethe mfundisi, your schedule ume kanjani? Ingena nini inkonzo mfundisi? Njengoba sikhuluma nje nisele no 10 minutes. Sky awumncinyane, Sky ngise-Sky manje ngo-9 o'clock, 9 to 10:30 ngise-Sky e-Living Bible Church under umfundisi uShabangu manje ngo-9, 11 o'clock ngisekhaya Swedish Free Church phezulu esobabili ngizobe sikhonza khona ngo-11 kodwa manje ngo-9, 9 to 10:30 sise-Sky Hope of Living Bible Church under mfundisi uShabangu sizobe silapho manje. Then ngicela ukudlulisana kuke asisho nje kugcwala umlomo ukuthi abefundisi base Dr. Pixley Isaka Seme sebahlelekile bonke ngama-admin unit wonke, sekushoda nje kulungiswe i-structure sodwa esobamba yonke i-subdistrict. Kodwa nje la ekhaya eVukuzakhe ukhona umfundisi uSibiya njengosihlalo, ukhona umfundisi uMthethwa njengosekela sihlalo, ukhona Apostle Eugene Mdluli njengonobhala, ukhona umfundisi TT Murajane njengosekela kanobhala, ukhona umfundisi uME Dlamini njengomgcini mafa, ukhona uDlamini MD njengo-organizer, ukhona uThango uBishop Thango njenge-overseer, khona umfundisi uManana njengomfundisi uMakhanya njenge-overseer, khona umfundisi uShabangu njenge-additional member executive committee yaseVukuzakhe Ministers Forum. Ikhona ikhethiwe iyasebenza, i-administrator nguye umpostoli wakho umpostoli uMdluli. Siyabonga msakazi. Sibonge baba uMdluli, asingakubambi mfowethu Phuthuma, basalindele izwi. Ayibongwe inkosi. Amen. Amen.